kukhona nezakhiwe ngofesibheli enqine ingane kukhona inkefane yezindlu ngithe ngisababazi ukuthi awuzazazi izindlu yashiyafashaka wasivela umsindo omkhulu umsindo ongalinganiseki angikwazi ukulinganisa umsindo wenzeka hawu kwakuphaphama kwami kanti kusho ukuthi bese ngihambile ngilele ngibhekele angizazi ukuthi ngibheke kanjani ngithando ngilele emanzini ngilele nini emanzini hawu hayi ngithathe khona thina ngizaweza hawu ngilele esitamente mayi bese ngihambile bengasekho uNkulunkulu wenza isimanga hayi ngathi nasi isimanga bese ngihambile othi ngizama ukumemeza ngoba ngenza ukuthi hayi avukeki ake ngizama ukumemeza mhlawumbe ngizomemezeka ngimemeze ya afika sisabele ngokuthuka yami hayi wathefika hawu kwenzekani wabetatazele zabo kungivusa hayi bese ngihamba impela inkosi yomsimbusise kodwa ngaba amandla phela sifike kuye waphinda ayibusela le into kade seyihoshile inkosi yomsimbusise ngoba iyahosheka ihosheka impela kwabantu ngibheka uNkulunkulu enomsanga empilo yami esafuna ngiqhubeke ngathi umsebenzi wakhe inkosi yomsibe nami amen ngaphapha tatazela abantu asazi ukuthi uzenze njani ulele lo munye uzubekile ngoba naye ubezubekile vele uzubekile lo munye ungitatazela ngihudula yedwa haleluya angihudula ngifake ikamela ngidayela sokuphelile mntana akusekho lutho olunye uzophindela sokwenzekile lokho kade mfati akwenzeke wena ungayenza vele ubhekela nani ongeza hayi vele abheka amanzi yami angigeze ngitshela ukufa ukuthi ukufa kuyimini baba zathi bayavuka kudala ukuba bayeke ukuyisento yakhe baba zathi bavudala ekhishini lekudidilize khona hayi uNkulunkulu emuhle hayi ngavuka ke khesithana ngabona bathukile hayi uthukile hayi wamtshela ngisogajana ukusabeka kwamnxutshe babuya bazokakho umphethe omunye ngayibungana mana sezenjani kwenzeke ngithi mntanami sekuphelile sengisindile uNkulunkulu sekwenzekile kade ngabe ngokwenza uNkulunkulu sengivuse sekuphelile kuphelile nje ongenza ngenzelele phanish ngihle hayi baba tatazele benze phanish hayi caca fike nemakhulu ngoba caca fika umbuso ezofika hayi ayizwele ndaba hayi caca ukuthi inkulu le ndaba hamba mfike ayixoxele nomakhosi akhuphuke ngoba bengakafiki ongayizona bathi funa uvele ulungise sikusakudokotela hayi ngithi nini hayi ngiyosho bantu abantu mase kufike kulolo zinga akakafiki kulolo zinga ngiyosho bakuthi kuyayiqhamuka hayi umkhuhlane uzodlula mase befika manje sekwenzeka into engisayingaka manje ngithi hayi sengisinde ngempela ke manje yabona bayancindezela abantu kusho ukuthi nje wathi nje baze bathi anti ufuna ukufana umama nje wakade umama babangumanje kanti nawe ufuna ukufunza yena ngithi hayi bantu abamina ngosho base kufanele hayi ke hayi no sonke bafike hayi caca ukuthi bayangqaqe manje yimbi lento yimbi futhi ngempela futhi nje kumuntu nje sokuvela kamuntu nje kubona hayi ngithi abantu abamina sengisindile uNkulunkulu sengisindile ngisindana ngempela manje hayi lokungumhlakathele kuthi ngomhlakathele ngitshela indaba kaNkulunkulu mina nomuntu uNkulunkulu azabafuna wena wedwa kanye naye uNkulunkulu wena noNkulunkulu kuphela wuwe noNkulunkulu kuphela sawufuna udecide wena noNkulunkulu ukuthi la wenze njani wena wedwa noNkulunkulu mina manje ngeke noNkulunkulu akhona abazilutho ngale nkinga engibhekene nayo imina noNkulunkulu kuphela hayi hlakathele hayi kuyezokuhleli nakusofa udashi wo ngomhlaka nani kade bikhona lapha ekhaya okhuleka isezelo sosonke ngimtshela mamshaya ngithi hayi khona ukuqhubeka athi mamshaya kwenzenjani ngimtshela ngithi akuchazeke kodwa nje kwenzeka kanjena hayi hathi
iyamsuthu ngenza sisuphuleke noma ungibambe khona ungibambe hayi noma ukhona kuyaqinisa intwana ngiyabona ukuthi hayi Nkosi Jesu kusindisa ngihambe ngize ngiyofika egameni Nkosi Jesu ngisindise ngiyengena emphetheni lana bashaka khona bazi ukuthi ngingasebhekene enye manje ongasona nabanye abayibukayo akade yazi Nkosi Jesu kusindisa hayi ke Nkosi Jesu xa wazafika bakubalana bazobalala Nkosi Jesu kusindisa ngazumeka hawu sengiyaphapha hayi ngisazumekile vele ngiye komunye umhlaba nambona uNkulunkulu ngihambe ngidabule ngiye komunye umhlaba ngiyafika la kulo mhlaba kuyindawo kanje kuyindawo nje ekanje netebiso kuchuthike bakhona abafundi baJesu nangala abafundi baJesu uJesu ngale uJesu bona kancane ngale bakakile ngale nangala khona laba nje Nkosi Jesu kusindisa kanti indoda Yesu yenzenza abazalwane silalelile
leyandlu yadilike yayami yasiphilile ayiphele emehlweni ami. Laphaya laba bafundi engangibabona begqoke ingubo ezingawama-stripes ezishaphansi ezinde bethe beqwazile njengenyeni bahlamba emaphepheni nje abaphele emehlweni ami. Naye uJesu engane kwabo akaphele emehlweni ami. Uyikho konke kuko konke ngiyaphila bazalwane. Sengiyaphila nje ngiyaphila kuyibona ukuthi ngashayeka-ke nangemva ngathi ngisakhokhelile. Ngashayeka ngesikhathi ngiqhubeka ukuthi angikaba ngendlela engingayazi. Ngiyabona sengiyabona manjani ukuthi weqinisile ukuthi kusho liyayinto futhi yayenze kwangenzeka ukuthi ukuqaqeka kwemithambo ngoba ngashayeka ngendlela engingayazi. Ngoba kuthe izolo ngithi ngiyabheka hayibo kuney'ndawo ezinginganisananda konke lapha ngize ngathatha i-MCO ngahlikihla yona. Ngathi kuyindlala nje kusuka nakwehla kuhle ukuze kuzofika kuke baze bathanda umvuzo bayangitha oyideyinte kade ziyikhona kokucaca mhlawumbe ngashaya efurijini ngekhanda angazi uNkulunkulu kuphela wazi noma ngashaya kaphi angazi kodwa mhlawumbe kwakuyikona ukuqhaqheka kwemithamo. Ngikuza ngagcola i-MCO ngavele ngancibilika inkosi yokusibusise ngiphakamisa leyo mandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu khona ngibonge ukukhululeka bazalwane nokuzikhandla nje niyazikhandla ngempilo yami ngibonga ukuthi impilo yami iphethwe ezeni izandla ngaso sonke isikhathi angikaze ngiziphathele lutho mina ngingedwa. Imkhulekekeni uNkulunkulu uyayilalela ngoba naloko kuphaphama kwaba umkhulekekeli hayi yami ngoba usukugula impela. Yinabo uNkulunkulu abasebebekile emaceleni abakhulekelayo ababhekayo uNkulunkulu ukuthi ubona bakuhlangene yini bona lo mkhuleko abakhulekelayo ebese kuba ne-answer impendulo khona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane qhubekani ningisize nenze njengalokhu nenza inkosi yokusibusisa.